Bafethu, KZN ilwa ngandlela zonke. Ibalasele, yathatha iposition 1 kwimviwo zematric. Phofu bazathini abantwana bengapasi beneenkokheli ezifana noLord General Nhlanhla Mkhwanazi? Into ezathi xa bezabhala ithi baze babhale kamnandi, and xa begqiba kubhala bangenzi ii-pens down ezajika zenza amakamva wabo abe mfiliba. Kuthi xa kuzi-30 31 sibhizi, sigruva, sinxila, ithi leya nkokheli yona izabe iqokelela ulutsha eli, ibasusa away from izidakamizwa, from iziyobisi. Well done to the class of 2025. Nisebenzile bothununu, nisebenzile bothimnini. Ayipheli ke ngoku apha indaba yenu ye-education. Ndifuna unibona nisiye university. KZN number 1, i-Eastern Cape yathatha number 5. Sithi sisancoma, isematheni nje KZN, ayifuni nje sithule nje ngayo. Sithi sisancoma i-SAPS, into eyenza pha kwa-SAPS, ithi education, hayi, nathi siphakamisa inhloko, sifuna ukubonakala. Sithi sisajonge leyo, i-premier yakhona ibe nje nayo ilapha ematheni. Bafethu, khona into eyenzakalayo e-KZN, and mna ndingulothenjiswa izitendi ke-KZN, ndiyazibona nje futhi ndizazi-occupy izitendi zam zase-KZN. Well done to iclass of i-2025.